Ebathandazeleni kwakhe kuba nezinto azenzayo-ke nje ezidoji like ngazi ukuthi bayathandana, abanye agcine elalile nabo. Angizwanga. Yebo ma, kuka kanjalo. Uyalalwa esontweni ngingazi mina yonke lento iyenzeka angikuzwa nganyami ngicela ukuqhubeka ukhulume. Yebo ma, njengoba wazi ukuthi umama Khumalo nje nomama uSibiya kwakwenzeka futhi kwesinye isikhathi umama Khumalo ngabamba imeseji esho ukuthi ukhulelwe. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nehlelo noLungstar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumama umfundisi. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya, ngiqhamuka endaweni yasoLundi eNhlongwane. Qhamuka Olundi. Yebo. Ubeka yini la eThekwini, usebenzela la noma Bengivakashile la kaMamncane. ubuvakashile? Yebo, Wasubona ukuthi sasudlula udalula imfihlo. Imfihlo iqalaphi? Imfihlo iqala la, ngiqala nje ukusebenzela umfundisi. As i-PA yakhe. Oh, okay. Yebo, so ngimsiza ngazo zonke izinto nje nangemali, izinto ezibhalwayo esontweni. Bese kuthi-ke ngey'khathi ngentambama zabo-6 kuba khona isiguqo laphaya enkonzweni. So kuba khona omama-ke ababonayo 1 by 1 bashiya imfihlo zabo, akugcini-ke lapho-ke bese yabakhulekela-ke. Okay. Ebakhulelekeni kwakhe kuba nezinto azenzayo nje ezidoji. Ngiqala ukubona ngaba nokuthuka ngithi bo kwenzakalani because angakanaki ukuthi kwenzakalani. So kwaseqeda-ke wase angitshela ukuthi labo mama laba kahle kahle kwabanye babo uyathandana nabo. So ngathuka wasethi ukuze mina ngingakhulumi uzongiholela, uzonginikeza imali. Savumelana ukuthi uzoba imalini inkeke. Okay. Wathi uzonginikeza u-5,000. So lo 5,000 imvala mlomo njalo ngenyanga? Yebo, njalo ngenyanga nje uyanginikeza because nasesontweni lihamba kahle, kuyanikelwa nje kahle kahle. Ngoba uthi-ke nawe wabona into ongayiqondi, wabonani? Wenokuba thinta nje indlela engayi-understand ngithi hayi kusawukukhuleka lokhu noma indlela abathinta ngayo nje maye bakhulekela kuba nalokho because uma ukhulekela umuntu kumele umbeke isandla kuphela noma ungambekanga-ke kodwa yena indlela ayese-close ngayo ngakhona ngithuka ukuthi ayibo kwenzakalani. So manje uma uthi baba ney'guqo basuke bebaningi noma umuntu oyedwa? Bayafika in groups of 4 sometimes because abantu baney'nkinga la ngaphandle. Okay. Yebo, bafike-ke bese ungena nga-1 khona i-office nje ungangenwa kulona ngaphandle kwami nomfundisi because mina nginezinto vele engizaziyo ngaye. So bangene-ke 1 by 1-ke lapho-ke mhlawumbe ngisho ukuthi okay sekuzoza umama Khumalo kuze umama Bahlengwa kanjalo-ke. So manje-ke uma bengena ngalobo 1 by 1 kusuke kuthandazwa ngempela noma kusuke kuqatshulwana njengobusho? Kuqale kuthandaze, kuqale nje athandaze umfundisi, nje aqala abike indaba bese yathandaza-ke umfundisi. Emva kwalokho-ke uqhubeke-ke umkhuleko, uyawazi umuntu bese engena emandleni akhe-ke sethandaza, uqhubeka umkhuleko-ke hayi bese eba nezinto azenzayo-ke Ngifuna ukugxila kulezi zinto othi kunezinto azenzayo. Yini like ukuthinta umuntu akusona isono? Yini enye okwayibona washo ukuthi-ke lena-ke? Angithi ngalesi khathi bakhuleka nami suke ngikhona ngimile nebhulu lami. So uma esekhulekela umama uyamthinta njengomuntu athandana naye. Umthinta kanjani? Amsondeze eduzane kwakhe la sakumqabula kokunye komunye ngathi uyamhaga kube nje nezinto. And lapho nabo labo mama ba comfortable? Yeah, abanye bakhululekile, abanye kwasuke beqala-ke kodwa abanye-ke kodwa kuye ngesikhathi lapho umuntu bese yajwayela-ke. Kusuke omama bashadile noma ba-single? Abanye bashadile, abanye sebashonelwa abakhwenyana. So kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uyalala futhi nabo? Kuyenzeka ukuthi uyalala nabo ngoba ngangezwa isitori kancane omunye umama asho ukuthi ifoni kamfundisi ayikade iseduze kwami etafuleni ngoba ngisho ukuthi ngumuntu ojwayele ukuba nezimali. Yeah. Kwangena imeseji ngayibona wathi kwakumama uSibiya wathi ena
le ngane lena aseyikhulelwa yenze njani. Umfundisi-ke waseyamtshela ukuthi angasikhiphi isisu. Mayimile lapha epulpit ushumayelana. Labo mama ngithi abantu basesontweni bonke. Abantu basesontweni Uphinda yoma phambi kwepulpit ashumayele phambi kwabo. aphinda ame phambi kwakho. So awungitshele umama umfundisi umama onjani yena-ke? Nkosi yami imvi yenkosi leyana. Imvi yenkosi njena angikhumbuli uma umfundisi ukuthi udiniwe ukanjani yonke into nje yakhe i-right. So ngoba uthi namhlanje ufuna ukumtshela lolu daba, ucabanga ukuthi uzolithatha kanjani and why ufuna ukumtshela? Hey, angazi ukuthi uzothatha kanjani mhlampeni kuzomkhathala kodwa yilo muntu okwaziyo ukubekezela ukwazi ukufihla izinto. Inkinga yami ngoba ngifuna ukumtshela lemfihlo le umfundisi sekuphele unyaka engasanginikeza imali. Why engakuniki? Lokhethi uzonginika uthi enkonzweni nami ngiyabona ukuthi isimo sisafana njengakuqala. Kunamakholo akhe nje asemuvile abanye abantu bayathutha bayahamba ke asasemuvile asehambile manje ngiyayibona phela imali angithi nami ngiyayithinta imali. So u5000 ngiyabona ukuthi uyaphuma u5000 la. Uyaphuma 5000 wakho. Manje akasanginiki lokhethi ngizokunika ngiyabona ukuthi hayibo unyaka uphelile. So wasu decide ukuthi uyomceba? Hayi ngiyomceba manje. Uyazi ukuthi yena uzomceba? Awunakho ukusaba ukuthi mhlawumbe khona into angakwenza yona? Hayi anginakho ukusaba. Anginakho ukusaba. Umama umfundisi-ke yena-ke i-relationship yakho-ke nayo-ke injani? Eyami naye. Naye. Angangena umuntu engathi ngi-close ngalo ndlela kuyena. Ngeke ngikhulume lokho kwasesontweni nje inkinga ezikhona esontweni. Yabo senza ama-solutions. Akuyena umuntu engathi ngeke ngithi mamfundisi kungukuthi nokuthi iy'mfihlo ezinye. Because you realize ukuthi yena uzoqhamuka esethola i-call i-PA kababa wasekhaya. Ngiyabazi phela omama umfundisi nobaba umfundisi. PA kababa wasekhaya nangezongitshela ukuthi kanti bonke labo omama babefike for isiguqo kanti kuyasetshenzwa lapha. Yena lapha akanakile. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe angabanga ukuthi kena nangumuntu eba nomona. Hey angazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Awazi because la ngiyamsiza mina. Umsiza phi kubeni usuyidlile imali? How many years nenza lento nomfundisi? 3 years. 3 years. Manje ngoba usekuncishile kulonyaka ngithi usubona ukuthi hamba umceba. Awu phela imali yazi ukuthi imali impande yesono. True. Ungasanginika imali yami mina nami ngisho lento engiyaziyo ngawo. So wena-ke wakwaba nento ekhona nomfundisi? Cha. Awukazi? Angazi. Usho? Angazi ngempela. Okay. Ayikho into akayisho kumina because uyangithemba kuzo zonke izinto nje. Ubaba umfundisi? Noma kuthiwa khona-ke into ayisho isikhathi nje isona esingekho hlezi ngibhizi. Hayi sizwa kahle. Hayi mabukele emakhaya asimthinta umama umfundisi simazise ngalolu daba ukuthi-ke na umuntu wakhe uthi mayenza isiguqo kanti wenze zakhe izinto. Suready ukukhuluma nomama umfundisi? Yebo ngiready. Awusabi ukuthi enkonzweni bazobuka kanjani? Uyavaleka le phone. Sabona? Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisela ka Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli no PA kababa wasekhaya ubaba umfundisi angithi? Yebo ngiyazi. Yes. Uthi-ke nanginodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlaleli. Yebo. Ngiyabonga. Sawona mama. Yebo sawona impela njani? Ngiyaphila. Ukhuluma ne-PA kamfundisi lana. Yebo. Yebo manje kunemfihlo la esihlala isikhathi eside nje ebengifisa ukutshela yona enziwa umfundisi lapha esontweni. Imfihlo? Yebo. Uthini ngane yami umuthi imfihlo? Yabo ma, angazi ngaqala ngithini kodwa nje imfihlo enzima kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi mase ngikutshelile bandla unganyukelwa umoya. Hayi khuluma mntanami ngilalela. Yebo manje njengoba wazi-ke ma ukuthi lapha enkonzweni kuba ney'guqo zantambama kwesinye isikhathi ubungabibikho wena ube busy lapha ekhaya. Yebo. Yebo kuba khona omama-ke ababa ney'nkinga bafika laphaya enkonzweni-ke
bezokhuluma bezocela umfundisi abakhulekele. Angilalela khuluma. Yebo. So kuba khona-ke isikhathi-ke la umfundisi khona leli ofisi uyalazi leli ofisi lakhe leli lingavulwa-ke kungangeni nombani. Yebo ngiyazi indawo yabo bekhuleka. Yebo ubafaka lapho-ke beyokhuleka nami suke ngikhona-ke Ubafaka. Yebo ma phela angithi sometimes iy'nkinga zabantu ayifani manje uye ngafuni ukuthi abanye bezwe ukuthi uthini. Yebo ngiyalela ngicela ukhulume nganyama usheshise. Yebo ma. Usuba ligama lenkinga lemfihlo ngalesi engifuna ukuyizwa njengamanje. Yebo ma. Shuthe ebathandazeleni kwakhe kuba nezinto azenzayo-ke nje ezidoji like ngazi ukuthi bayathandana abanye agcine elalile nabo. Angizwanga. Yebo ma kuka kanjalo. Uyalalwa esontweni ngingazi mina yonke lento iyenzeka angikuzwa nganyama ngicela ukuqhubeka ukhulume. Yebo ma njengoba wazi ukuthi umama Khumalo nje nomama uSibiya kwakwenzeka futhi kwesinye isikhathi umama Khumalo ngabamba imeseji esho ukuthi ukhulelwe. Into eyenzeke inesikhathi singakanani lento eyenzekayo inesikhathi singakanani mntanami njengoba uma ungitshela yona namhlanje. Sekuyisikhathi ma iminyaka mithathu. Unkulunkulu wami sekuyisikhathi uthule nemfihlo kanti yini umsebenzi wakho lapha e-ofisi? Ukubala iy'mali ma ngiqoqenye nezinto amaphepha lawa nje ngisho ney'nkinga zasesontweni. Manje inkinga manje ngoba ngutshela nje inkinga ila usasivumelene nomfundisi ukuthi uzongiholela uzonginikeza imali. Uyaholelwa wena ngathi so everyday imali yakho ihlezi ilungisiwe. Ukwi-payroll yale ekhaya leyo imali usuyisho eseceleni angi-understand ukuthi imalini leyo. Suthi sekuyimali nje extra ma engango-5,000. Hawu unkulunkulu wami imali yabandla niyaphisana ingakho idingo zebandla ehlezi ziney'nkinga imali iphiwo idliwa yinini nomama Khumalo. Cha u-5,000 sekungowami phela ukuthi ngingakhulumi lezi zinto engiyibonayo. Ngiyabona manje lento eniyenzayo lapha ebandleni hayi ngathi izophela kuba mina ngizofika nizobona ngami ngithi cha qhubeka khuluma ngikulindile. Inkinga ma yebo ma nkosi yami ngiyacela unganyuka kakhulu umoya. Manje inkinga ubaba kade agcine ukunikeza imali yami. Awusaholi. Angisaholi iminyaka uphelile lokho ethi uzonginika kanti ngiyayibona ney'mali zangena lokho ethi zincane kanjani. Iy'mali angithi ma ibalwa yimina. Ngazi kahle. Yebo ma. Kodwa isuke engimangaza yile yokuthi wena uyakhokhelwa lokuthi ubaba uney'fihla azenzayo esontweni ungasho. Ngithi wena wakhethwa ngokuthi siyakubona ukuthi uthembakele. Futhi nawe ufana nabo labo mama Khumalo. Cha ma angifani nhlobo nabo. Ngazi lento isikhathi singakanani leya lemfihlo ongitshela yona manje. Sekuyisikhathi esingakanani yenzeka? U-3 years. Angayazi. U-3 years ma. Angizwanga. U-3 years. uNkulunkulu wami. Ngiyaxolisa ma ukuthi kunaney'ngane la ezingenacala ay'khiphayo umama umfundisi kulabo mama la. And bahamba nami-ke uma beyokhipha lezi zisu zabo. Hawu Jehova uNkulunkulu wami ngaze ngalahlwa kodwa uNkulunkulu wami yini kangaka yini baba ngayitholi la ekhaya kwenze njani? Ngiyaxolisa kakhulu ma kodwa bekumele ngikutshele. Manje wena uncamela ukuyizwa kwi-TV indaba ungakezi kumina ngoba vele befuna uqala uze kumina. Ngibone ukuthi uma ngithola usizo kwabanye abantu khona ngizokwazi ukukhuluma ngiyasaba nokukuqonda uwedwa vele ngishaya uvalo. Ngivulelekile yini ekwenza ukuthi uthathe iy'ndaba uzise ebantwini abanye indaba yasesontweni nihlangene nobaba nenza lethu nawe uyalala nobaba. Hayi lutho ma akaze nkosi yami akaze nakanye bakithi. Hayi uyabona nje wena manje nomama Khumalo bathi bona bakhona la ukhona. Cha ngihamba ngedwa angihambi nabo. Yabona le ndaba indlela enkulu ngakhona ukuthi mina nje manje lento kumele ikhulunywe ngoba angeke ukuthi kuzoba khona iy'mali ekhokhelwa zona abantu abathi bekhipha izisu ngegama laNkulunkulu ezabantu zisesuke yikhishwa. Ezakho ubaba. Hayi bo kwaze kwakuningi ngingedwa ezababa. Yebo ma. Hayi angikholwa bubu ufakazi apha ama-SMS unamanga ngani yami ikuthembe kangaka nanguhlangene nabantu. Ukuthi inkinga phela bebenga-SMS kumina bebe-SMS-a efonini kamfundisi angazi noma uyagcina yini ama-message noma kwenzeka noma uyawadelete angazi. Ngani yami ungayikhulumi into ebekathi isiqiniseko sayo. Nginaso ma singababiza ngentambama sibabize bonke labo mama esengibabalile.
bayikhulumele bazovuma bona. bazolivuma ngoba ngiyanidinga nonke lento kumele ikhulunyiwe angeke phela ukuthi esontweni wena kakhulukazi uthenjiwe wayobekwe emalini uma kuzoba khona imikhoshoti isiphele o-3 years awuyisho indaba uzoyikhulumisa manje Kodwa ma indlalo uyayazi Nkosi yami, nami ngangenziwa indlala nje. indlala yami nganyami yiphi le ndlela okhuluma ngayo isonto liyakondla ngihamba nawe zonke iy'ndawo ngikuthendela ukuthi yiphi le ndlela okhuluma ngayo Enye ma isegcina iy'dingo ziningi ma, ziningi iy'dingo. angi-understandi nganyami iy'dingo zakho Ngempela ma. angi-understand iy'dingo zakho mntanami kahle kahle nje angikuzwa le ndaba idingakala ukuthi ikhulunywe angikuzwa nje kahle kahle angizwa lutho into oyishoyo njengamanje ngena ngala kuphuma ngala Hey ngoba ngiyaxosa. lo muntu okhuluma ngaye nalento oyishoyo ayifani naye Ayifani impela masi, ayifani impela naye. Kodwa nje izinto azenzayo laphayana usuke ungekho. yebo ngisuke ngingekho Sekhona mina. kodwa yonke lento ibiyenzeka ngaphansi kwesonakho usuthi namhlanje ngoba kuwena futhi wena ufuna ubabalale nawe ngoba usukusho manje lokho usukhuluma ngendaba zezimali Hayi ma, usuyangithuka-ke ma. Uyangithuka ma. iqiniso lento oyishoyo ukuthi nje yenzeke ngenye indlela ngeke kuphela u-3 years Mina bengusiza ukuthi wazi ukuthi kwenzakalani ngaphansi kwekhala lakho ungaboni. kwayezi ulibele ukudla imali ebandla izinto ziyashoda ungisize late nganyambe ngikuthembe kabi ngikuthanda ngihamba nawe zonke iy'ndawo bengingazi ukuthi namhlanje nawe uzongijikela kanje Hayi ma, khona nezisa ekhishiwe unkulunkulu wami umfundisi. ngiphoxekile Hayi, ngicela Ngiyaxolisa. ubiza i-meeting cela ubafonele bonke abantu njengoba uzokhuluma kumina ungabisabatshela lutho kwana wena biza i-meeting esontweni kohlangana e-boardroom esontweni Yebo ma. yebo Uzizwa unjani? Ngizizwa ngikhululeke kakhulu ngathi khona nje into edihleli la sisukile. Manje ngoba uthi awuholile ulindele ukuthi umama umfundisi akholele yini? Hayi ngoba sekukanjena nje angibonisa khona imali engizayithola. Ubulindele ukuthi sazophuma yini? Bengilindile ukuthi bazonginika kodwa ngiyabona ukuthi hayi umama umfundisi uyashunqa. Noma manje usuzoba blackmail boba u2 uthi manje nayikhiphi ngiyotshela ibandla. Hayi ngeke ngisho cause lento ade lokho inzima nangimina ihleli nje ngaphakathi kumina inzima. Noma bengasalale ngisho ukulaleka ebusuku. Ngicela ukubuza ubaba umfundisi ngikuzwile ukuthi omama laba bayiguqu kodwa akenzi lutho kwi-youth. Hayi lutho udila nomama nje. Udila nomama kuphela. Ushonelwe indoda-ke nje wena. Yena akuthanda kakhulu. Ngenzeka ukuthi ke ngoba edila nabafelokazi futhi usuke efuna imali. Kokunye phela ngithi uyazi labo mama bayathanda nokunikela kakhulu. Lokhuza lowo mama nje anamatheleke nalo ofaka kakhulu lapha. Sho, hayi ngiyayizela ke babukele emakhaya ukuthi abefundisi nabo nalezi iguqo zabo hayi ngathi idinga ukufakelwa izibuko but sothini ke singulungsta. Please don't forget to share, like and subscribe Black Life TV. It's the Black Life TV.